cela uNkulunkulu angiphe inhlonipho yebandla lakhe, angiphe nolimi oluwashiwe ukuthi likhulume phakathi kwabantu ababizwa ngamaNazaretha asekuhleni, ngoba bakhulu kakhulu labantu babona uNkulunkulu besesemhlabeni. Cela uNkulunkulu angiphathise inkonzo, bese ke amaNazaretha angangidoliki ukuthi inkonzo mayiphethwe kuye ngesabatha elizayo akekho. Cha, ningayi lapho. Sisenkonzweni bangcwele noma size echibini, uShembe alehlisa ezulwini waqamba wathi isabatha, wathi sizoza sifunda umthetho wakhe awubhalile, bese siyamdumisa, bese sixoxa ngayo uNkulunkulu bakhe, bese esemukelisa izibusiso, bese okhokho bethu abakhishiwe ehogweni egodini zosizi ngosuku lwayizolo kwathiwa bahambe baye emizini yabo, bese befumana inhlanhla yokugezwa bangabe besabuyele ehogweni. Esihlabelweni kade sifunda, ngicela ungivulele u34 no47 ivesi elilodwa u45, bese ngicela amaNazaretha alalele ngendlebe abheke phansi. Ulalela kahle makuvala amehlo. Ngamemeza ebusuku nasemini, siphethe inkonzo ka23 kuzoqala inkonzo ka25 ntambama. Awungifundela khokheli, kuzodlula inyanga ezayo kube uJulayi. Uyihlola nini ingane ethempelini? Hayi ukuthi ziyohlola bakhokheli ebuhleni. Uyakwazi ukubona umehluko ingane egcoba iColgate nentombi nto.
noma nawe ufana nabakhokheli abangaboni emehlweni fika ingane seyigcoba iColgate bese zithi intombi nto ufunda uverse 47 thandazo lwesabatha uma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho angithi 25 ntambama angithi emva koJuni 6 yakuJulayi uNkulunkulu akenzi lutho amakhosazana angayenzanga imikhosi kaNkulunkulu esanda nezwe kasinalo ihlazo lengane ibanda ubuhleli kodwa khona lapha engiyakhona ufunde uma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho uyowanelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga uyabusiswa eganeni kwakho nenzalo yomzimba wakho uyabusiswa ubani lokubhalela angithi imfundiso kaShembe uthini u34 uNkulunkulu akakunike wena ndodo oyinhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo ukuze isono sokungahloniphi kwabazali bayo singabizwa phezu kwakho. Amen. Ngicabanga ukuthi bobaba niyakwenza lokho emakhaya. Hayi amina ngicela ungakukhokheli. Ngicabanga ukuthi bomama niyakwenza lokho ukuthi ifundise kahle indodakazi yakho. Amen mncane mkhokheli. Ngesonto leli sisuka kulo. Kufika umakoti ingcefe. Okay, lesemva kwakho. Inomntwana uneminyaka eyisithupha. Akahamba kakhulu. Nikhona amakhosazana. Hayi ngemzimba ngisho ngengqondo. Sithi isikhathi nomakoti kuthiwa akahamba yokubika ingane enkosini esami. Waze wamphoqa udaba esexoxile kumkhokheli. Ekade bephethe inkonzo ekseni khona ubaba okhulumile wathi indaba yomama yonke isuka kumkhokheli ukugana kwethu amakhosikazi ethu agade umkhokheli amakhosazana esiwakhethayo awagadwa inhlalisuthi agadwa umkhokheli angithi ngizwile ku-23 bantwana hayi inhlalisuthi egade inkosazana lethempeleni ikhona angithi babundamasi le kade uthi uzoyicela kuvela inhlalisuthi yathi igadile izocelwa yiyo inkonde lokho angithi abangisayicela wena ufitwele inhlalisuthi ethe leyo nkosazana igadi izocelwa yiyo igadile uma ifika le nkosazana ikhuluma kahle ujawu uvumile uyabona uNkulunkulu uma efuna ukukusamulela umbona izandla ezihlanganisa Iyambika le nkosi lomakoti uthi umntanami baba akahambi futhi akakhuluma iminyaka isithupha. Ithi inkosi uphumyeni wakho. Uthi baba ukhona uthamba umlando wabuya naye. Ithi inkosi tshela umyeni wakho ukuthi ebuhleni wenzani. Wakhala lo makoti. Ufuna ukumtshela ekhonini. Tshela umyeni wakho ukuthi ebuhleni wenzani. Uzwa mkhokheli ngibuza ukuthi njengoba uzohlola izingane ngoJuni zingakubhidi seyigcoba iColgate ufika ungaboni lutho. Wakhala lo makoti wayesethi baba ebuhleni kwamenyeza inkonzo. Mina ngangaya ethempelini kwafika inhlatsuthi edokodweni sambathi yathi inkosi hambe ulanda imbuzi nenkomo uye kushembe ebuhleni yocela intethelelo ingane yakhe izosukuma izokhuluma. Khulumela isiqalekiso. Likhulumela umthetho okufanele uqhamuke umzali. Umthetho okufanele ukhulunywe ubaba uma enengane enkosazana
izohamba emhlanganweni afika itshele ukuthi mntanami njengobuya lapha kusezulwini lapha akukhona ebhishi ungabonakali emgwaqweni uhamba wehle wenyuka hamba uyohlala esipholi. Ngikhuluma nobaba ozotshela inhlanhla izalayo ukuthi mntanami hayi lokho kwenziwa isikhoshi. Esifika ngesonto ngokho sesizogida. Sigida njalo sinezingane. Akhona kwala ekhaya. Sifika ngesonto sesizosina kuphela. Abanye mawuthola uthatha imbomu enshaya imbomu inokuzambakhe. Ibulalana izambakhe imbomu. Iliphi eliphunga? Elibulawa embomeni ukuthi mawushaya imbomu kuzozwakala i-mental task lo idlayo. Bese ukizambakhe. Ngikhuluma nomama, ngikhuluma nani bomama ukuthi njengoba siye emhlanganweni kaNkulunkulu. Hlala phansi nengane yakho. Uyitshela ukuthi lapha ebuhleni kusezulwini kubo kaNkulunkulu, izulu lamazulu. Uma ufika ebuhleni hlala edokodweni ulalela izwi lo anti. Athi lithi lenkosi yaphuma umgidi. La ekhaya ngifike uphuma amabhasi awu7 awu9 kwemhlanganweni akusenzeki abasekho namakholwa la ekhaya. Uma ibhetri yakho yengilozi yakho waphuma nayo emanzini ingasenayo acid uyicharge phi uma ungakwazi ukuyakushembe lapha ekhona. Ufika ulalela izwi. Ufika uhalalisa ubona nje isigqoko sisithela nomjiva. Uma ungase ebuhleni beliwasha inhliziyo ikhululeke ukuthi ngiphelele ngimbonele uNkulunkulu emhlabeni. Uma uhlala pho lana uthi ebuhleni awukwazi wena ibhetri yakho ishaja. Awukwazi eJudiya. uNkulunkulu evala unyaka ehloba ngamaNazaretha wagezile emhlabeni wabagezela izulu lakhe. Kukhona abafana nami. Kukhona obaba abafana nami. Abazaleka komama abanesiqalekiso. Baze bathola umendo bagana. Kukhona into eyenziwa abashumayeli bohambo. Ngiyayithanda ukukhokhela. Ngiyayithanda abashumayeli. Ngiyayithanda ababumbangeli into eyenziwa yilabo abahamba nobaba. Isabatha nesabatha makunikela abanankinga ukuthi bafuna ukunikela kubaba. Bafike embengeni bathi ngicela uNkulunkulu akhanisele imindeni yakithi akho. Banikela lo mnikelo nje. Cela bakhumbula abakithi labaphola bakhanisela ibaba. Uma wena ungabakhanisela abakithi uzobakhanisela kuphi? Ngicela uNkulunkulu angithethele amacala emndeni yakithi abadilize. Banezikimi bazongibeletha benezinto zabo. Kukhona indoda yangakithi ngake ngakhuluma ngayo ithemba lethu. Ngathi yagorozelana nobaba kuba ngumuzi waseNkanyezini. Yasala ebuhleni buphakama. NgoDisemba ihlangana nomfowabo. Umalume kimi. Khuluma ngomthwalo. Ukuthi umthwalo akuwona lo ocabangayo wena umfuqulu wengubo nokudla. Umthwalo oyowuthwala kwelizayo umsebenzi owenzayo athi ushebe ungawenzi. Uthi umalume wemshana umalume wakho uyagula lapha ekhaya. Ugula iminyaka ewu4. Akalele phansi. Ingane zakhe seyihlala ikhiyile endlini zimkhiyile endlini okay. Uma zivula ziletha amanzi okuhlamba uqukula imithwalo yakhe. Zithi ingane uyapi baba uthi ngiyekeni ngiyebuhleni namba abantu bayebuhleni kodwa kakazali ebuhleni wasala ebuhleni bokuphakama kwathi inyanga izulu ushembile ngaselishona ngehloniphisi
wathi yena ngeke akwenze uShembo ilanga seliyoshona yena ukhonza uShembo uyelanga liphuma ekuseni usemusha wasala ephakameni. Zithi ingane baba ukaze wena usonto ebuhleni uyokwenzani ebuhleni? Uthi ebuhleni lapha engasala khona kukho umuntu abantu bonke babheke ebuhleni la kunoShembe khona zikhiye ingane eminyama. Le mthwalo baba oyiphele beka phansi baba ugeze akafuni uqukula imithwalo yakhe zikhiye ingane. Ngifisa noma ngicela uNkulunkulu ehlisa umoya wakhe kulomuzi sikuwona, angabi bikho umuntu okuthiwa sehambile emhlabeni kuthiwa izingane zakhe sezibuyile akayile phambili. Ngifisa ngokusebenza kwenu maNazaretha nisebenzele uShembe. Kule ncwadi yakho uShembe singayazi abhala khona abantu abathandayo leli bandla libhale lapha. Ngifisa uNkulunkulu mayifika eThemba Lethu afika afudumala, afika athola uthando lwabantwana bakhe, afika athola umusa, athola imfudumalo. Angifisi maNazaretha ukuthi njengoba ngiphambi kwenu bashumayeli babumvakele kuthiwa kukhona inkomo engeze ukungena esibayeni sikaShembe makushona ilanga ngokuthile. Kodwa ngifisa ukuthi makushona ilanga sonke singene ebuhleni. uNkulunkulu asiphe lo uthando, asiphe lo umusa, asiphe ukusenza kahle. Ngifisa inkolo la inkonzo la ekhaya kube inkonzo yothando. Ngifisa kube inkonzo yomusa. Ngifisa kube inkonzo yokuthula. Ngifisa kube inkonzo yoxolo. Wathi umfundisi uGcwensa uma uhlala uthukuthele uhlokomeza ubuso bakho. Umuntu mayithukuthele vele ubonakala ngobuso uthukuthele. Kanga iba njani inhliziyo ubuso bomuntu makudubala? Asikhulumele nomuntu uShembe uNkulunkulu sithi amen. Lapha ngakini baba umvakele emaphepheteni. Inyanga yezulu yayisanda ukuhlala. Cabanga ukuthi wangu78. Umshumayeli uNgcobo wagulelwa ingane. Yakula ingane kaNgcobo. Umakhelwana wakhe abawona amaNazaretha abasonto eAfrika. Angigxeki isonto. Mhlawumbe ngifuna ukucacisa indaba. Umama wakhona ufaka lezi ngubo ezinesigqoko sengwe. Ikhulu ingane kaNgcobo afike nomama ntambama. Khulume ngokuzaleka ukuthi umama angazange agane kahle nobaba waqale wakhulelwa mina, wahamba kwayobikisisa bafike bamthuka. Kufanele uyinikelele lento ugeze leso siqalekiso sabazali bakama wakho, ukuthi abazali bakhe bamqalekise ukuthi uqale ngokuthola umntwana engaganile. Yakhuluma ingane kaNgcobo, wafika lo mama wathi Ngcobo thatha ingane uyise esibhedlela. Wathi uNgcobo mina ngikhonza uShembe, uShembe uNkulunkulu wasibuhleni. Yakhula ingane. Wathi lo mama Ngcobo ingane yozive. Angithi uyabona uShembe akakunakile. Thatha ingane uyise esibhedlela. Wathi uNgcobo mama ingane yami uShembe uzoyisindisa makufanele isinde. Kodwa uma idalwe ukuthi ayizuba semhlabeni iphile izohamba. Yahamba ingane kaNgcobo. Ngosuku lomngcwabo kwafika umlindelo. Wasukuma lo mama. Wakhuluma ulimi lwakhe noma inkulumo yakhe. Wathi angazi amadoda akholwa ekuphakameni ukuthi uShembe wadliseni anenkani eyisimangaliso. uNgcobo ngifika mtshele ukuthi ingane yagula kayise esibhedlela wanqaba wathi uShembe uzoyisindisa. Nansi ingane kaNgcobo ihambile. Yahamba ingane kaNgcobo yayongcwatshwa. Kanti uyambona uma ufuna ukubona uShembe wamdlokoza.
mawufuna ukubona ukuthi ushembe ufana nolwembu. Ulwembu lufika endleleni lwakhinethi bese kubambeka yonke into bese lifika lukhetha lo luyifunayo. Ushembe uyayicupha ke intambo zolwembu uma efuna umuntu. Wagcine umkhokheli lo mama ebuhleni. Uya emva kwamasonto amathathu ingane kaNgcobo ingcwatshiwe ekhulume ngalolu uhlobo lo mama. Wabonakala ekuseni engena eze kuNgcobo wafika wahlala phansi wathi Ngcobo imuphi ushembe omkhonzayo wena? Wathi uNgcobo ngikhonza inyanga izulu ebuhleni. Wathi awumazi ushembe uza kimi. Ngcobo ngizocela intethelelo ngoba ushembe omkhonzayo kade ngimgxeka bengingamazi. Usefikile ushembe kimi ebusuku. Wafika wathi mntanami ukhalela ingane kaNgcobo eyodwa. Ngicela sambe. Uthi lo mama sahamba nenyanga izulu. Saze safika eHomies. Ngiyacela amaNazaretha la ekhaya le ndawo yaseHomies nihloniphe. Ngoba lapho kuphenywa khona incwadi zabantu zethu. Lapho kuphenywa khona incwadi bese unikwa wena incwadi lapho ekade usebenzele khona eHomies. Singathathe kancane. Uthi lo mama lalela Ngcobo ngicela ukuzokushumayeza ngoshembe okhonzwa uwe. Ifikile inyanga izulu endlini yangithatha yathi kimi ngikhalela ingane eyodwa yakho. Ngithini ngezingane ezizigidi ngeenkulungwane woze uzoyibona mama. Uthi sifike eHomies, safike eHomies sathatha indlela ebheke esandleni sokudla. Uthi sithe masifika ngaqala ngezwe isililo sesimangaliso sezingane eyikhalayo. Uthi sithe masifika safika kunedabu. Uthi ayikho ingane engayificanga lapha ziyakhala ingane ikhala emanzini zikhala odakeni. Uthi yathi inyanga izulu mntanami ukhalela ingane kaNgcobo uthini ngale lezi ngane eziphila. Uthi lo mama ngimbuzile ngathi Nkosi lezi ngane awuyikhiphi ngane odakeni awuyikhiphi ngane emanzini. Uthi yathi inyanga izulu hawo mntanami lezi ngane zazalwa abazali bazo bayifaka emgqomeni abanye bayakhipha izisu bayilahla azincwatshwanga. uNkulunkulu uyafisa ukuyithatha kodwa abazali bazo abakaze bazonikela bayigqamba amagama uNkulunkulu ayibize ngamagama ayisemndenini. Angithi uhleli wena wachithekelwa isisu kumakoti wakho akwazi uyothatha itikiti uthathele ingane yakho ushembe ayithathe le ngane isinegama usuyiqambile ayise emndenini. Uthi wethatha sami mntanami umbonile umsebenzi wena ukhalela ingane eyodwa kaNgcobo lezi ingane engaka uNkulunkulu afuna ukuyisiza zishoda ngamagama. Cabanga isikhathi umkhulu wami noma ukhokho wami azikho ingane ezachitheka la. Basithumile phela ukuthi size ebuhleni sizolungisa izinto ezinjalo maNazaretha. Wayesetha sami mntanami uthi lo mama mayishumayeza uNgcobo uthi base beyahamba kanti baya ezulwini. Uthi base bengena kwenye indlu enkulu. Lendlu inabantu abamkhakha mthathu. Kukhona abahlezi ngapha esandleni sokunene kulendlu. Bayaxoxa badla kamnandi. Bayaqhawulana bayaxoxa baze bahleke. Ngapha esandleni sesinxele uthi lo mama kwakukhona abantu abalwayo abayeki baze balumane ngamasiko. Phakathi nendawo kukhona umuntu oyedwa ongenayo inyama amathambo kuphela. Bakhona amaNazaretha endlini. Thixo umkhulu kakhulu
laba baxoxa bazi abajabulelana nayo bazi bakhulume bazi baxhawulane yilaba abanemizi emhlabeni abanemndeni yabo ukuthi uma kufika isikhathi bakhunjulwe kuthiwa benzelwe idebe uma kujatshulwe emhlabeni kudliwa kahle umphefumulo wasesilwana abasihlabile simayo yilaba bantu njengoba ubona bejabulana yilokujabula imndeni yabo emhlabeni eyakhe imizi. Uzothutha nini ehostel uhambe ekhaya? Uzothutha nini emkhukhwini uhambe ekhaya? Ngoba khona isikweletu esikhona ekhaya sezindlu ey'ntathu. Siphethe 23 kodwa kukhona omama lamakhosazana. Uthi uyabona mntanami laba abalwa baze baxabane baze balumane yilaba abathi mabekhuluma nemndeni yabo emhlabeni ingabanaki bathi baphucukile basindisiwe abasenzi lutho. Uthi mntanami labo bantu abathi basindisiwe bangahlaba benze lutho imndeni yabo kwelizayo iyaxabana ukuthi emhlabeni ayikhulumanga iqiniso ifundise izingane zakhe. Uthi uyambona ke lo ngama isebenzi laba abahleli kahle esandleni sokunene uma bekhuluma into emndenini inganakwa bathuma lo muntu ongamathambo bathi kade sikhuluma nezingane ekhaya zisinake hambe enganeni usibanibani ufike umkhahlele uzophathwa zibhobo bethi kuyacingwa kuthiwa abantu abadala bayakhuluma. Uthi lezi zibhobo ikhandwa lo muntu lo ophakathi indawo uhlalela ukuthunywa imndeni ethi mayikhuluma nabantu bakubo abantu basemhlabeni banganaki. Awuzamulo wena esontweni awusindwa amahlombe awukwazi uphathwe isibhobo esingapheli isibhobo sokukhuluma sabantu abadala siphakathi kwamahlombe akho akuprofethi kodwa ngiyahlukanisa. Kufana nomuntu obangazidalwa uyagula kwemhlungu umzimba wonke afike esibhedlela bathi odokotela asiboni lutho uyabangwa akukho kufa kuphethe. SikuNkulunkulu bangcwele owazela thina kuzosigeza. Amen. Owezele ukuthi thina sifune ukuthi amadoda aqamba lezi zibongo esibizwa ngazo siyawakhumbula yini bakhona kade bengekho ku 23 askis but yes 23 ubuyele emuva uyiwa phambili. Kodwa ngikhuluma nebandla ukuthi njengoba silana makholwa singenze ubumnandi bokusonta singenze ubumnandi bokuhlabelela singenze ubumnandi bokukhuluma singenze ubumnandi bokubukana kanti sisawufika ithuna lisicindezele kuvuka amaminithi ethuneni ithi imndeni ungezi la wena emhlabeni awuzange wenze lutho. Sasikuthumela ebuhleni sithi hambe usinikelela usikhonzele usithethele amacala usigeze ucela ushembe asigeze awukazi.
izinto ezinhle la ekhaya ezokugcina bonus mawukhetha inkosi ukubona inkosazana ukuthi fanele ibe unkosikazi into yokugcina into yokuqala uma ukhetha inkosi soyinazaretha funa amacala emndeni bomama lapha engane khona kuke kwashona umakoti ngisho njalo ukuthi lokukhuluma mkhokhela umndeni emafonini ubheke eCape Town kuke kwashona umakoti eno 3 months nanso behlaza washona lo makoti ushona nje walanda umndeni izalukazi zalapha engane khona emva kwensuku ezintathu umakoti wavuka nono kuthiwa yini hosikwiza odade wabakamkhwenyana kuthiwa yini hosikwiza abona osiso phakathi nosiso omncane hosikoni isiswati bamthatha bathi asambe makoti siyokukhombisa amanzi ukuthi akhiwaphi bafika emfuleni bawakha amanzi wayesegcina umakoti wasithi mbumbumbu isigubhu mkhokheli singakagcwali wasukuma wakhala lesigubhu waphumela ngaphandle komfula kwamuka kwayiwe ekhaya waba serious hayi lokho wesilungu waba serious ngento ayibonile nenkulumo ayizwile ikhulunywa lezalukazi ekhamanzi emfuleni wahamba wahlala endlini yakhe makoti woza uzopheka bamfica yakhala washona 3 months eshadile nansi behlasa ngamacala amadoda angawanaki kodwa akwazi ukuthi alungise isonto lungisanjalo isonto shembe khona imndeni yakini abantu abadala okhokho bakho bagcwele egangeni badla intethe abaliboni ikhaya uthi nomakoti kulabo osikoni bakhe ngibona izalukazi ezimbili emfuleni zithi kimi siyabonga makoti hlala ke wena ungayi emhlanganweni hlala ungayi emhlanganweni ngoJulayi bazokulala zithi lezalukazi siyabonga makoti kulo muzi sasigane ukuthi nasaze sahamba singashadile singaxhuyisiwe sinasicawu wena ungene kulo muzi ekseni kwafika intombi zazohlabelela esibayeni zathi ayizingafi inkomo kadade bathi abakubo kamkhwenyana ayilala inkomo kabhuti waphuma lapho wayesigcawini wayosina wangena la ekhaya wabika emsamo kwathiwa kungena umakoti sicela mntanami ukukulanda emhlabeni ngoba ebuhleni ushembe mayihlaba impepho esiphakela impepho thina akekho umuntu osilandele kungcwele sicela kwa wena makoti ngoba wena ushadile eparadise wazoshada ekhaya uhlambulukile awuzala wena umuntu wazi washona engaqhuyisiwe ngenasicawu uphukhumalo Dumsano Dumsano sukuma msukuqa sukuma Dumsano sukuma nyamona ukhumalo bayamona abangcwele hlala phansi Dumsano bese uvala indlela ngikhulumela ukuthi bangcwele njengoba singamanazaretha asizihlupheni ngokunaka izinto zokhokho bethu amen uthe unyazi singababizi ngezidalwa ngoba bakhubazekile lensizwa bangcwele ngithi ayisukume ingifonele as noma 4 weeks back yathi umakoti wayo bathi umntwana uthulile isizwe bacela ukumkhipha ngomsombuluko ngenhlanhla kade ngikhuluma noma sibuku bengaphakathi ngese ngithi abambike kuba ngo14 odlule bengilapha ku14 sesiyabonana noKhumalo uthi uKhumalo hayi mshumayele lento engangikufonela yona
ayingigulisanga umntwana wagcina edlulile wakhishwa. Mhlawumbe ngikhuluma kubantu abanganaki njalo, abanaka izinto zokuthi isonto kufanele lilungiswe. Shema yikho into owafika wayenza emhlabeni iyatsheka. Uthi ngithe umntwana ukhishwe kahle umntwana, kodwa kufike ubani umkhulu wakho, ukhokho wakho, ubani wafika ukhulu. Uthi kufika ukhulu wakhe wathi wena sugijima ngokutshela uNkulunkulu ukuthi ingane yakhe ishonile. Le ngane eshonayo mina emhlabeni angizange ngibe nethuna, befanele uzale mina wena. Le ngane yimina, ngifuna uyithathe le ngane uyingcwabe ekhaya, nami sekuzothiwe mina oKhumalo sekuzokhonjwa ithuna lami kuthiwa nami mina ngizange ngcwaje ngafela empini. Laba bathi baqaqa izinto bangayiqaqa le, abathi izinto zakhe zaboshwa. Namanje amona uKhumalo akadumele ngoba kwafika ukhulu wakhe wakhuluma ukuthi yimina okuzomzala, kodwa bengifuna ngijike ngoba mina ngifuna ukuba nethuna emhlabeni, angizange ngibe nalo ithuna. Uma siye emhlanganweni ke bangcwele, cha ngayi emhlanganweni mkhokhela ngayikujulana bazothi uTembe simzwile ukukhuluma kwakhe ukuthi uyahamba. Woqala ekhaya emangcwabeni akini, hambe ney'ngane encane ngifike niwacentele mase uzoya emhlanganweni. Ufike ucente uthandaze bese ukhuluma bese uyatshela usengena emhlanganweni. Uma ngifike emhlanganweni ngizofika ngenza 1 2 ngicela uNkulunkulu anivulela amasango ningene. Konke ngizobe ngikwenza emhlanganweni nikhona nikwemule, ngicela niphile lapha nikhona nabahamba bagula akufanele eMaNazaretha sikhonza uShembe, kodwa sikhuluma ulimi olulodwa sithi mina ngaze ngibone umuntu, mina ubala ngaze ngimphuphe, lo mama ngaze ngimphuphe. Angithi awumphuphi nje lo muntu ubanjwe yithuna. Ngifisa ithempeli lihlale phansi likhonze uShembe, lilungise indaba zemizi. Ngithe ngivala u-23 Mshumayeli. Kokheli angifisi la emva kwami kobaba kulezi impunga, kulezi ingwevu ube zihleli lapha nje eGoli kayisebenzi khona ezothi ihlale ehostel. Uhlalele eGoli? Hlele ehostel? Iy'ngane ezizalayo zizothini uba usishiye kuphi? Uyoya ekhaya ngoba uNkulunkulu esethatha umphefumulo, iy'ngane zifike zibone i-Avalon, zoyenzani i-Avalon? Kukhona amazwi akade siwafunda kuverse 34 lapha athi uShembe akufundiswa khona iy'ngane zethu. Uzoyifundisa nini wena ingane yakho? Uma uhleli baba umpunga, ngisho kimi ngoba njengoba nihleli la ney'mpunga angidingi kube khona ubaba ohleli la kanti akasebenzi, uyihlalele nje hostel, uvuke ekuseni ngesonto ney'khinda yokuphalaza, abuye athathe ugqoko, abeke idombolo, abeke isu, ashayise isu sicwebezele, uhlele hostel. Ubani obhazobheka? Asebenze phela siqoqe sihambe. Angithi siyazi lapho siqhamuka khona. Kukhona into Kokhelo yazi lento engikhuluma ngayo, kodwa mangayibuza akekho ubaba oyaziyo la, akekho umama oyaziyo. Ikhona oyaziyo? Shumayeli, ubaba wami lesu-14, 7 abafana 7 amantombazana. Kodwa ubaba ubesazi sonke unyawo ukuthi lolu nyawo lukaSibanibani. Uyazazi unyawo lwey'ngane zakhe yini, zizalwa ubani lapho? Ubaba bekavuka ngo-4 ekuseni akhalise ngethoshi esangweni athi uSibanibani ufike ngesikhathi esithile, ahamba endlini afika abhale phansi. Bese akomama athi
kuze ingane yakhe ayihambi kahle ibuye ekuseni angifune macala emzini kababa ngisho ufike netekelisha wayilibuka kanye ubaba ahamba alibhale phansi athi ufike netekelisha elibhala kanje uma nike laphuma labuye ekuseni uzofika asho ubaba athi usibani bani adalalanga la ekhaya ubuye ekuseni angithi indoda umnumzane kukhona ke inkinga ekhona esontweni angazi noma iqalwa abantu abasha yini okay iqalwe obani lento yimina mkhokheli obuza iqalwe obani iqalwe ngithi madoda ngithintile ku-23 ubaba wami wayeyavuka ekuseni iy'ntatha ngesikhathi khokheli sokukhumula iy'mfene awukho umzongena mfene angithi ngikhuluma kahle baba awukho umzongena mfene omama baphuma iy'ntatha bekuyothandaza bakhumula iy'mfene ubaba besezukeza umuzi ebuka hambe ekhalisa abuye bese endlini komama afika adungule nilale kanjani siyakwenza thina lo abuye aye komama omunye ulale kanjani endlini athi hayi ngilale kahle bese basa lapha egcekeni abeka amanzi avuse omama athi amanzi okugeza sevukile cha ngikhulumi ngalokho ngikhuluma ngalento engifuna ukuyibuza ukuthi iqale ngubani ngoba kukhona igama eliqhamuka la komama ngithi bobaba khona igama omama basibiza ngalo apha mabaseni likhona lelo gama leli gama lokuthi bathi omama thina sinoshukela bathatha hayi mina indoda enoshukela nje hayi ngikhahlele ufake ubani ushukela kanti ushukela kona wetini angithi yini bomama endala ukuthi sibe noshukela ya ushukela sodala ngomama bobaba ngithi kudala yini mkhokheli ngize lapha ke mkhokheli uma umakoti wami engahlambulukile akangifoneli ngani angithi nawe unayo inamba yami angithi iyiphi inamba yami angithi ekhanda unentsolo ibomvu akathatha insolo yagcoba emashiyeni ngiyibonele ukuthi irobot livalile laba bakwenza mkhokheli lokho bathini yini lokho kufakwa zingane namaphampasi bafaka khona uzongena endlini azi ukuthi akahlambulukile ngoba ufake lento ekuthiwa amaphesi uzonengama mina ngizophila kanjani ngibe indoda angengama yena engahlambulukile akazi kusho ukuthi nginoshukela uma sengasamnaki angithi mbula wenguye iqalephi le ndaba kuthiwa yini ngikubiza kahle mangithi kuthiwa yini uyathela kugcwele lapha entona mapex hayi labo kufasa impahla ewashingini khokheli ngilapho ngicela uyilungisele indaba ku-14 ukuthi abasukungena ekamelweni kimi azi ukuthi uthe uye emfuleni wathelwa amanzi akahlambulukile akasukuthinta lutho umama wayengayisho ekhishini wayephakelwa nge-plantini lakhe kuthiwa namhla umama akahlambulukile nasebuhleni odadewethu wayengaphumi edokodweni namhla lezi ngane ziphithizela egcwala umgwaqo wonke ziyofuna amaflight zifake amaphampasi engabe ihlele emadokodweni kayiphume hayi ngikhulumela ukuthi amadoda aphile bomama umama nje wazi ukuthi namhla kodwa ngithe ngivala u-23 inkinga kunamakhosazana bengizofika odabeni lokuthi uma ubumba uphuthu bese ugcobhoza emfinweni kulaba baganiwe bengizosho njalo ukuthi indoda ibumba uphuthu shumali bese igcobhoza emfinweni futhi mkhokheli labo makoti bayafihla bafihliswa yini amaphesi hayi amaphesi kwafika amaphesi phela mina kufanele yikho umvakeli yikho
Oma-Pex. Uyakwazi? Uthengele ingane ekhaya. Cha. Ngithe ngivalo 23. Kodwa nene ngesabatha. Ngikhulumela ukuthi insizwa kuyabunjwa. Hayi lento endishone naye ngwaqangwaqa, ayikho ngwaqangwaqa. Okay. Cha ngikhuluma nensizwa njalo ku-23 ukuthi umakoti wakho yazi timetable yakhe. Ungafiki phakathi nezinsuku nenyanga amaqanda lawa akhanda umntwana asahlele ezinsweni awakehli ayisinyeni cupha utho kusebenzi wezisihlanu angahlambuluki. Ha ubonile icase wena kanjani? Bathi abantu ama-offside iphatha ikhapha. Yathatha ikhapha. Uma usufika wena ungafika ngakuqala washaya igoli kwaze wafika lezi insuku zokungahlambuluki kwakhe lolu uphutho ozolubumba wena luzoyithola yini imfilo uzoludla kanjani lo mina niyangizwa ngethu sivale 23 yakethu ayikho ingwaqangwaqa ekukhandeni umuntu uyakhanda uyasetshenzwa ukukhanda. Ngicabanga ukuthi omakoti kusukela namhlanje mkhokheli ufuneka baripode. Amen baba. Amen. Niyezwa mhlatsi umuntu eganiwe. Bomakoti anofona. Uma ususalele izinsuku eziwu7 ungahlambuluki ufonela umyeni wakho uthi uyagula ucelehle. Yebo. Ngibuzeni ukuthi kujongani. Ngicela omakoti bonke laba benansuku ehlaza nase beyikhumulile uma azi ukuthi ngeviki elizayo ngiyangena fonela umyeni wakho ukuthi bayamcela ekhaya kaphuthume. Angikhona iground ekhaya khona ithathe ipickup case. Hayi uthi ithathe ngamandla onyazi. Bese uyehla Hlatsuthi. Uyehla ekhaya. Uma enze umakoti yehla ngiphilile angithi useyazi ukuthi uzoya nini ukungahlambuluki fika wena amaqanda angakafi ngoba ungahlambuluki kwakhe ukufa kwamaqanda ngoba angayitholanga uphutho lubunjiwe uyophinda hlambuluki angahlambuluki nini uzokwazi phela ukuthi uphutho lubumbe ucobhoze emfinweni. Sakhe sizwe ngicabanga ukuthi amakhosazana avala indlela vala namafoni mdala ladaba. Cabanga indaba ka25 ntambama. Ngicabanga ukuthi ngeyi16 June. Nami ngizobe ngikhona nomkhokheli nethoshi. Hayi ke lami ithoshi like lungo. Ngoba ngishubile impela. Ogcoba iColgate nje ngibona kahle into la. Ispinashi sesiney'nsuku sikhiwe sesifuna amafutha. Ngizobe ngikhona ngeyi16 kuhlolwa iy'ngane. Ngikhulumela ukuthi isonto liphile bangcwele. Ngikhulumela bomama ukuthi imizi kaNkulunkulu eneganile. Futhi yekani bomama. Manje yekani bomama uku-overpower obaba nangokukhuluma. Uyabona uma ukhuluma ngiyahloniphisa ngisho ukuthetha kahle kahle. Qophisane nendoda uyayibulala indoda khona ama-fuse angeza ukusebenza besiba noshukela ngoba uzothi noma ikubuka indoda ivele icabanga leli gama olishiya. Hayi mina nyaka ngangaqondile ukugana mina ngangifuna ukugana umphatha wangiphoqa. Uyazi ukuthi indoda ngeke ingabe noshukela ukhulumele nomama ekhulumele nogama. Ngeke indoda ingabe noshukela. Ngeke idume phinde imoto idume iyophushwa ukuze kuphele udizili ngeke isaduma file. Ake ngizwe uthando bomama. Lunjani uthando bomama lwabayeni bethu? Umyeni wakho umthanda noma engasekho? Amen.
kodwa ngikhuluma ngenhlanhla elahle makoti uthe uShembe uyayisula ebhukwini lakhe wathi ngoba ibhenji liwumkhosi wentethelelo walilanda ezulwini elilandela ukuthi amaNazaretha aganane ngomthetho wesonto azale ingane ezingamaNazaretha ukhulu uNazaretha luthunyaze ebhetshini uNkosi ngisize akukhulunywe indaba kaMathandana ake ngikhulume lento mgogeli ngikhuluma amakhosazana ekhona vela ya 25 nenziweni kuye ebhetshini ngokuthandana Shumayeli laba abantu inhlansuthi kuthiwa ama-2K uphuma ndlela uPhelembe wakuthengela ubhasikidi abangaki Kokeli phela mina sengicele kabili amalitha u12 ikesi lamalitha u12 ngangiyogana uyabona lokufekefeke bobhasikidi abawu10 abayili kuyoganana labo bantu bayothandana baye ngoba bethandana bayoveza ku TikTok ukuthi mina ngicelwe ngobhasikidi abawu10 abayocelwa kuJuly eJudiya bayobe bemenezela ukuthiwa bahlulekile wagcina ngokukhawula wayeno 30,000 angithi bank wagijima wayocela inkosazana igadile iyocelwa yini wafika wayicela uma iqeda ukuyicela wathenga labo bhasikidi abawu10 yamfonela ngomsombuluko yathi ngicela iPhone u16,000 uzoyithatha imali yokumemeza manje akithuye ngothando yena akayanga ngokugana uma singanciphisa ubhasikidi bataba mayingamsebenzi le nto le niyenza amakhosazana ngithanda ukugqilaza inhlathisuthi kulungile ukufunda nifundele ukuthi phela nisebenze nithola amathuba angcono emisebenzi hayi ukuthi nifundele ukuthi wena uma ucela inhlathisuthi ufuna ubhasikidi abawu10 bafekefeke engenamsebenzi enosizi uyabona nje mkhokheli mhlanga ebuhleni kwathiwa ngiyesiphole Mshumayeli ngiyogqoka usiyasebenza ngifaka umqhele wensimba hambe ngebhetshini uma ngizoya ngoyana ngifake i-avalon bese ngifaka nje umqhele wensimba angizwa mama kanti yini mkhokheli ebalulekile isudu yani tuphisa ubani ofuna kabuke ofuna ukubukwa ubani ofuna ukubukwa mkhokheli mina ngibuka ikhaya lakithi insizwa ukuthi umuntu ofanele ngene lapha ngamasango alomuzi ngikhiphe inkomo laba bangemlande kubo uzokwakha ekhaya nginamasondo mina awu23 angaze ngigqoke leyonto engenamsebenzi nami ifoni nansi emotini mkhokheli ngiyaxolisa abangifonela abangangitholi nginabantu abancane abaziwa nefoni ngisinje umngane wefoni nje ngiyayivakashela ifoni angisho ukuthi makhosazana nginibuyisele emuva kodwa ngiyikhulumile lento ngesabatha elinye ukuthi uma nicelwa ngisala ukwehlukanisa ubaba uyihlabe kakhulu leyo nto mkhokheli wathi inkosazana mayicelwa ifike iguqe ku-art inhlanhlisuthi ikhiphisana kuphawulwana kodwa mase kuhlukana akusayiwa ko-art ithi inkosi isandla saleyo nkosana asisukanga la uyogana khona uyozala iy'ngane zaleyo yamuzi iy'ngane enizalayo zozithathaphi isibusiso nenhlanhla maseyikhulile
ngoba esandleni sakho phela kunenhlanhla wena owayiqhawula ebhetini wasuyajika. Ngake ngakhuluma la ethempelini sesivala inkonzo. Cabanga ukuthi khona inkonzo zanokuthiwa uzanele kwenene izohlabelela. Ngake ngakhuluma ngikhokheli la inhlanhla enye icele ngoJulayi. Eviki lokuqala uAgasti yeza lenhlanhla yathi inkosazana ebengiyicelile ithi asihlukane. Cele ngoJulayi lo. Hawu, kwenze njani manje? Ithi kimi angifonele ekuseni, angifonele ngebreak esikoleni, angifonele intambama. Kusho ukuthi anginalo uthando lwayo, nginothando lomunye umuntu eGoli, ngicela sihlukane. Angithi laba abantu abayile ebhetini ngokuganana. Seyayiveza manje. Baba nje lokho ukuthi fanele afone ekuseni, afone manje esikoleni ebreakeni noma ufuna ukwenzela avulisile avula ifoni ikhuluma abangani, ukukhuluma kulalela ivoice, lalela ivoice yakhe, comment phela amakhosazana. Hathi manje inhlanhla ithi ingoduso yami icela isithombe. Ngathi hambe uyogqoka ingubo zobusecurity uyishuthele ithumele. Angithi ufaka ubhuku emanzini. Manje wena shona la ukujika. Uzoshona nawe holo kodwa. Ngathi ngahambe uyoshuta ufake i-uniform ema-security ushuta uphathe nedokipiki. Icela isithombe. Ngangenzela ukuthi ayihlukanisi ukuthi iyamgana yini noma uyamthanda. Inkinga yami isekuganeni. Ubumnandi bokugana nampo umama. Khona umama lapha abashiwa ngabayeni bahlele emzini ngoba bazogana. Lo muntu othanda umfonele i-hour ne-hour. Uma emsebenzini la ngisenza khona ifoni ingangeni, uyabona isicabene. Sesicabene phela umdlalo. Khulumela umdlalo ke manje. Buyani makhosazana, buyani nize esontweni, buyani Hlatsuti, buyani nize esontweni. Futhi Hlatsuti awukwazi ukusinda ushekazi. Angithi uzowulahla sikukhathele yini. Awukwazi sikhululiwe ukuthi uma umuntu uzomkhetha khulumani ukuthi ngicela ukukhetha yogana kimi. Ngisanike nina kuyithatha lento niyenze imfundo nifake emjolweni. Emjolweni phela ufuna kuhlale kubonwana. Tintwane ubukwane emehlweni. Lo muntu wena usumdwele uzomkhetha uma esesekhaya ngokhela uzokuhlonipha yini. Ungani uzobacofa ifoni la ancane ukwenzela ibreakfast athi hayi ngicela isandla baba awe wena esitofini namhla upheke. Hawu ngisebhizi nefoni. Akithi wena umdwayeleni ungakamkhethi engakakugani lo muntu. Mina ngazi ukuthi uthe ushembe mayibhala lapho umthetho. Wathi wohlonipha njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Ngazi ukuthi mina ngangibona omama babekhuluma nobaba. Ubaba kwakuvusimuzi kodwa babengambizi ngalelo gama. Kwakumkhalela. Ngazi ukuthi umama mayikhuluma nomyeni wakhe uyakhophoza. Uwakho uthando kumyeni wakhe. Uthi mayikhuluma naye ahloniphe amenze inkosi ngoba mkhulu lo muntu nawe mama umkhulu kimi ngoba ugane mina. Ngikwazi ukubiza igama ngithi unkosikazi yami ngikhomba abantu hayi ukuthi ngikuhede. Niyezwa Hlatsuti. Ungamhede umakoti wakho uthi uye lo muntu. Uyabona ukuthi awugcwele naye. Uma umkhomba ngekhaya mkhokheli izingane zakho. Umakoti ke kadubazana hayi ungale kulaba bangani. Khomba phephetha ngekhaya. Uyabona lapha. Mbize uma sikhona shumayele nangu makoti wakithi amcela ebhetshini. Izingane zingaka.
bese ngiveza isisu ngithi yabona isisu esiphakelwa uye endlini ama-tray mathathu yonke inhlobo yokudla khona amanzi uke wapheka kabili awapheka wathele mange ngalibala okunye afaka isandla enza ukuthi asafudumele mayisebanda awafudumele niyakwenza bomakoti khona ukudla wensizwa ake nimhlebele wensizwa kusesibala inkonzo ikhona lenkosazana kuthiwa uzanele kwane cela phakamise isandla wensizwa ake nimhlebele sesibala inkonzo akekho kini odla umbeko ubufate ndamasa angithe wazi umbeko yini ukudla okusele izo esini ayikho kusuthendla umbeko la thoba babe ngiphake ekuseni ngicela ukufake kuhavini sekuyafudunyezwa kanti mina angithi nomuntu angithi makoti ngisiganile bomani yini bakungitatazelele nje nami ngizwe inhliziyo ithi phohle iwasheke ngithi hayi la ngisazobe ngithatha iminyaka ukuthi ngigeza amehlo phela emhleni kodwa manje uma uzophaka uthi ngima ngithatha ukudla kufake ehavini sekujuluka nesivalo njengoba ngigcotshiwe bayacoma phela abashumayeli shumayeli bayacomelana sike sichonyelwe ungangibuki wena wathi udla ngapha ungangibuki sike sichomelane emkhokheli sichomelane ngamaphoyinti angithi amaklabhu ebhola mayidlala uthi mayidlala amdlala emithathu kuthiwa ino-9 point ndokozana nje uno-6 point sike sichomelane singabashumayeli nami ngisho ukuthi hayi igoli mina ohleli phezulu no-6 point iy'gcawu zimbili bese ngithi ngishumayelo uzothini ethempelini ku-23 endodeni egalwe u4 uzokhuluma uthini kuyo yabo uthashata cha ngisho njalo ukuthi bomama hambani phambili bese niyafona sibuzane lapha ukuganwa akukhona kwesonto mkhokheli ukuganwa ukwakhumuza ukuganwa mhlawumbe ababili usuku wenzela ukuhlambuluka indoda ihlala ihlambulukile ithi maye emsamo iyofika iphinde ithanga emsamo ishisa impepho ahlala amakhehla amlalele kodwa uma unkosikazi edwa uficwa isikhathi somsebenzi kade ngale ekamelweni endlini kamakoti uyikhoya ngoshindi bazobaleka amakhehla kini emsamo angithi ubulala imfungu uthatha usendlini usufaka ama-perfume kanti kube babili ubuzolinda futhi bobaba uma senza imisebenzi ekhaya musukusuka la eGoli wena ufika uhlaba inkomo noma ngabe uhlala ehostel umsebenzi wasekhaya uyawulindela noma ngabe ubaba omncane afanele uye ngale ekhaya inkulu hamba kusaseni insuku eziwu7 ufika uhlala uthatha ucela ugawule uthango ulinda ukwazi inkomo ngosuku lomsebenzi ngoba abanikazi bale nkomo izinto zasemhlabeni abasazenzi ushebe sewabageza wabezulwini ubabize ezulwini wathi abeze emhlabeni manje mawufuza waphakela ukudla wena udluke wathenga ithuba washisa nyama uye ekhaya uyokwenza umsebenzi bazoyiduba lento bayiyeke siyacela bomama sondelane nisibambise sifisa imizi yobaba iyakheke hayi indlu angikhulumi ngendlu mina banjani khuluma ngekhaya mkhokheli angikhulumi ngendlu ngoba indlu ayinaso isihlala magula ayinaso isithumba nje sikhuluma ulimi lapha ku-23 ake ngibona izandla kade bengekho ubambele mfumela u-23 omama kunolimi eselikhulumile ku-23
cela nisilekelele kulo ukuthi ngoba indaba ingakini kakhulu khokhele makucela ingane yami sewaqeda vele umkhokheli ngakhuluma icelo ebuhleni niyenza bomama abathula niyenza bobaba kade ningekho ku-23 uma ingane yami iceliwe bese umkhwenyana exhumana nengotosi yakhe athi tshela abazali siyeza ngosuku olulodwa oluthile khuluma nomama ngithi kufanele uma befika bethi baba sikhulekile ngesithole mina ngayiphumuli bese mina ngibajikisa ake sikhulumela kwa-23 ukuthi buyelane emuva nibuye ngesonto elizayo bese ngikhokheli bese ngibiza amakhosikazi ami ngingene endlini yangenhle ngithi makhosikazi laba abantu akade besesangweni bethi baba sikhulekile ngibajikisile bazobuya ngeviki elizayo ngicela uthathe ingane yakho ungene nayo endlini uyibheke ukuthi kufanele ngibizile okoloyini upheka ngo-6 plate ubiza ifriji wabiza uJoJo 10 kodwa unayo igaladi ukuthi ilobolo lifike nomkhwenyana ilokho kuyenathisela empahleni entsha ilebuli uzofika umkhwenyana ixebule sikhulumela ngo-23 usho njalo umthetho uthi abakhongi bayajikiswa umnumzana bese biza noma ngabe uyodwa nkosikazi ngicela ukubhekela ingane ngoba uma bekubuyela abantu ngizobiza inkomo yami nawe uzobiza inkomo yakho yokuzala sikhulumela ukuthi omama ningafike emndenini niboshwe uthi wathatha inkomo yokuzala ingane yakho yayogana ingasiphelele ngoba kukhona imikhuba eyayenziwa wafika ushado wathi yeko wayethi makoti mayifikile kade caca bese umama ezala ahambe ebhedini afika adlala ishiti zifika intombi ngo-4 zizomekeza sezizohamba zizokuhlawulisa ukuthi usuthatha untanga yabo akasezokuhamba naye bese ngena umama ezala ngo-4 afika adonsa ishiti abaleke nalo akikize ahamba uphuthe esibayeni ezalo kwazi ngizala ekhaya ukuthi la ekhaya kungena umakoti ungena intombi nto lo muzi uhlambulukile uma fike ishiti lingenawo uphunishi kufuneka umkhwenyana achaze uma echaza umkhwenyana ukuthi hayi mina ngihambela indlela mingenawo ameva ngihlatshwa ngameva ngihambe nje kufanele umama kamkhwenyana abize umakoti athathe imgqomo awubhokoze imbobo bese ethi hamba mntanami uye kini incwadi ayibhalwa leyo uma ifika umama ezala ethi mntanami kwenze njani emnika umgqomo ethi uyawubheka umkhwekazi ubhozile uphuma khala isililo abize ubaba athi baba sithathe iy'nkomo zabantu siy'ntshontsile thathe iy'nkomo ey'mbili zibuyele uyocelela ingane ukuthi ayihlalise igana yini edala omakoti bengabathola abantwana emzini ziyajabulisa lokwazi zala ayigane khona ukuthi wavuka umuzi kasibanibani haya sivala inkonzo nkosi kusabazile amen kodwa nje ithempeli lonyaza liphile alibe namakhorasi ebuhleni leli gama elishiwo ubaba wathi leli thempeli angifuni balithinte abantu baseGoli ngifuna lihlale linjeya lingathintwa muntu asihlale nisile nto esiyona yothando kuphela nomusa ingoma yethu thuthu ngiyakuthanda